niyisifundazwe ithini into ngosuku olukhu kangaka imuphi umlayezo enisuke nifuna ukudlulisa makuyi World AIDS Day? Uma kusuku olufana nalolu Ntokozo siqale sikhumbule bonke abashiye emhlabeni ngenxa yaleli gciwane ebese sihlala phansi siyabuka kumsebenzi esesiwenzile sibone ukuthi sihambe kanjani bese siya gcizelela ukuthi labo asebe kwi treatment abahlale kuyona i treatment ngoba uma ngabe behlala kwi treatment beyiphuza religiously noma beyiphuza ngendlela odokotela noma onesi ababatshela ngayo ingagcina ingasadetecteki emzimbeni okungasho ukuthi phela ayikho ngiyacabanga ukuthi bayichazile oza kwethu before okungasho ukuthi ayisekho emzimbeni kodwa iyadikibala ingabe isaba nawo amandla and igcineke ingasatholakali ngisho sekuthiwa uyatesta uma ngabe ingasatholakali ke sekuthiwa uyatesta igcina ingasatransmitheki futhi ingasakwazi ukuthi uyidlulisele komunye umuntu kodwa into enkulu ke nokuyiBhayibheli lethu ukuthi kufuna uhlala ku treatment uphuza i treatment usuku nosuku alikho iholiday le treatment ngoba uma ngabe uke wathi uyaphuza uphinde uyeke ungagcina usugula kakhulu ngoba umzimba wakho namasosha agcina engasayonaki treatment uma usuyiphuza so usuku olufana naloku sifuna ukugcizelela lokho sikhumbuze nabantu emakhaya ukuthi asekho isidingo sokuthi kube khona umuntu odlulayo emhlabeni kulesikhathi samanje ngoba sinawo ama-ARVs yebo akuwona amaphilisi aliqedayo igciwane emzimbeni kodwa ayalithithibalisa ligcine lingasakwazi ukuthi likubulale ukwazi ukuphila impilo enormal so siyacela ke abantu bakithi ukuthi uma ngabe setestile wakwazi ukutholakala ukuthi unalo igciwane akangene kwi treatment into enhle ke Ntokozo yayingenzeki before namhlanje sithi uma sikutesta sikuthola ukuthi upositive sikufake kwi treatment same time lento esiyibiza ukuthi initiation on the spot kanti eqaleni uma ngabe uke watesta positive kwake kuthiwa hayi hamba uye ekhaya uyolinda ukuthi CD4 count yakhe ingakanani uma isiyinamba engaka sesingakwazi ukufaka kwi treatment uma ingakehli asikho isidingo kanti namhlanje asisalinda ukuthi abantu bagule senze la siya preventa i preventative action so uma utholakala upositive sikufaka kwi treatment on the spot so that ukwazi ukuthi uphile impilo ende uphile impilo engcono ngoba ukuba kwi treatment kwenza ukuthi impilo iphilayo kube i quality life.